Sibashaya izandla enkulu. Ukhethekileyo bese sesishayela ke izitsha zika Jehova bazalwane ezikhethe ukuthi thina sanquma. Haleluya ngoba khona abantu abanquma. Haleluya ukuthi noma kuthiwa sekunjani kodwa sikhona for inkosi. Abonke abenkosi. Yabona thina esalele emakhaya dlala khona ibhola kakhulu. Abantu bajabulela ukuyobonana emagroundini bese bedla utshwala. Ayikho into e-sport ke egcile kuyona ngakithi kuphatha ngale. Awutholi umuntu emakhaya basemagroundini abantu babuka ibhola utshwala. Kodwa siyabonga amadoda nomama ngalesi sikhathi abathathe amabomu babulala izinto zasemhlabeni bathi asikwazi ukuphuthelwa leli thuba elikhulu. Bese befuthi inkosi siyabonga. Ashele onyonhle izandla abahamba nopartner babo sibashayela izandla noma mhlabeni ukhona sibashayela izandla enkulu. Into engceki yabiza bazalwane. Into engceki yabiza ake ngimkhumbuze something. Into engceki to host or to invite ingceki kuyabiza. Uma ngabe kusekhona ingceki ozibonayo zifika engathi ungajabula ngamandla ngoba sazi mhlazana useufana nomnyondo ngathi engathi basishumayela mhlawumbe ngabe ususa amehla akho enyameni yazo bese usebenzisa kakhulu indlebe kamoya uze ukuthi bathini uzokwakheka engathi ungasusa ukuthi mhlambe last time wayegqokeka njengoba egqokile namhlanje bese usuyithatha kanjalo engathi wakususa ngoba ngiyacela ngoba usathana uzokubamba ukhona phakathi uzoba ngaphandle ungaphakathi engathi ke manje ungasebenzisa indlebeke manje ukuthi inkosi amazo 7 ngiyawazi usually kodwa ngicela ukuzwa wena ke kuke manje ukuthi uzongakha kuphi kanjani ngawo yabona engathi singafuna ukuzwa uNkulunkulu ke namhlanje yabona inkosi baba uNkulunkulu lo wakwakhe umsisi mkhulu yabona inkosi abala ekhaya ke la yabona inkosi ingane zala ekhaya ke washo ke mphakelo wathi uqala walwa ke umphakelo wathi akakwazi ukungehla isikhulu yabona inkosi wala umphakelo sibashayela izandla enkulu futhi bazalwane haleluya abala ekhaya siphinde futhi sibe noma umhlabeni egameni lika Jesu Christ ake ukandakanda bangicabanga ukwenza izinto nje bayengekho ngicabanga ukuthi leyo nkonzo angisho ukuthi uNkulunkulu uprofeti kodwa ngicabanga leyo nkonzo ukuthi kimi ngiyabaza bandleni ngoba bazabona kodwa kimi ngicabanga ukuthi ngabe ngiyenzise kahle if ngenza inkonzo enkulu engekho and the most of time uvamisile ukunikela into engiyithanda kuyena uma ngabe senkonzweni uyayazi into ayisenkonzweni and akayena umzalwane uhluphayo namanangananga bomthatha umfaka ejokweni ngaye ngamfaka ejokweni babuNkulunkulu sibise imvuselelo phezulu ngaleso sikhathi ngangisenengane ezidlale izinto ezithile ezididanayo wafika wangena wayibamba bebuya isidamuka izinto ababedlile imvuselelo yokuqhubekile ngiyibambe nje naye yabona igama lenkosi ngabakhohlwa abantu abadabula uhlupho abashiye ngemuva abantu abadabula uhlupho ngabalibala abantu ababe nawe ngekhathi izinto uma ngabe nawe kumele ukuthi uphose isandla kubo veze isandla bekwazi ukubambelela nawe ngelila ngathi ngiphuma ngematatiyeni wathi baba nginalento esifiso sokuthi engathi singakwenzela inkonzo for the first time uphuma outside the province laseKZN uya kwenye province engathi singakwenzela something sibonke sicelele nomkhuleko ngabona ukuthi ujulile kakhulu abanye abayiboni leyo nto haleluya kodwa yena yavela ngathi uma ngabe inkosi usuyivezile kuyisiphasile noma sekuthiwa yenze kangafizika kodwa isiphasile alibonke igama lenkosi sebenza naye kakhulu iyashi lomjaho ngicela simhlanza nje siphinde futhi siqhubeke kukhona ubaba uSikhakhane alibonke igama lenkosi ubaba uSikhakhane ke wathatha ingane yami ngozalwane noma ke phela mina ngikhohlwa ngilokhu bahlezi bethi la endlini namaqhubu alibonke igama mina nje ngumuntu ongalibani cha ubaba uSikhakhane bahlangana nengane yami ngingazi ukuthi bahlangana babenzani la
Alibonke igama lenkosi. Wayesebona uSikhakhane ukuthi ubona umuntu akangakwazi ukuthi emsize njengoba egqoke kanje abazalwane. Alibonke igama lenkosi. Akuyena uSikhakhane ucabangele kanje ingane yami icace le ukuthi umntwana wala ekhaya omugqokise kanje. Alibonke igama. USikhakhane bengagqoki kanje. Alibonke igama lenkosi. Kodwa uqala ugqoka kanje sekukhona ingane yami. Alibonke igama lenkosi. So naye sathi sahlangana ngako ukuthi ngiyakholwa uyakholwa. Alibonke igama lenkosi. Bathathana angazi bakhonza kuphike lapha kwezinye indawo engazazi kodwa abakhohlwa impola ukuthi ikhona indawo ethiwa impola. Ukhona umuntu ethiwa ubheki. Bonke igama lenkosi abakhohlwa. Ngicela sibashayele izandla ezinkulu baba uSikhakhane. Uke wahlaseleka kancane la ehlala khona kwaba nezimpi ezimvukela endleleni. But siyabonga uNkulunkulu ukuthi umphefumulo wakhe nomkakhe nezingane zakubo usakhona. Alibonke igama lenkosi wangenelwa osikhotheni endlini. Haleluya. Kwaba kubi kwaba muncu. Kodwa into esiyibongayo phezulu kwalokho ingoba basekhona basaphila. Alibonke igama lenkosi. Siyabonga kakhulu ke bazalwane siphinde sibashayele izandla kokugcina igama laJesu Kristu. Baba umkhulu okuhamba nefamily yakhe nasoshaka hleze emgadile. Kwenza sure ukuthi bangabe senkonzweni uyaphelela. Khona into uDavid akayisho bangaphosisi ukuthi nginale lento okuthanda uDavid. Wathi mina nendlu yami. uJoshua yes wathi mina nendlu yami ngiyakukhonza uNkulunkulu. Yazi khona abanye abafisayo ukukhonza nemndeni yabo kodwa kusenziwe. Kodwa baba umkhulu sekubongela ukuthi whatever la ukhona umndeni wakho wenza sure ukuthi uyabuka uba khona noma ungazi ukuzokhuluma kodwa uzolalela ubunke. Ngoba izwi lenkosi lithi khulisa ingane ngendlela okuyokuthi lapho khona sifinyelele ezingeni ethile kodwa ingagudluki kuyo ingane bazalwane. Ungayikhulisa ingane ngotshwala ngoba ngelilanga uyobona ivuthela ngale egala ekhanda nenye ingane engayibona icamba umawayo ngesipedi ku social media yamcanda umawayo wafa fi. Kuningi bazalwane enye sengaye ngezwe ngala embo igwaza umawayo. Nina bomama futhi enifumamela kakhulu ingane zenu zigwaza nina zibulala nina khina nina. Sibakhulekele abantwana bethu sibakhulekele. Abantwana bethu sathana uhlezi bahlasela. Alibonke igama lenkosi. So siyabonga kakhulu ke nabaqala ingane yami sihlala eMaritzburg uMagatsheni. Sibehlala eMaritzburg. Thank you ukuthi ufike umntwana kakhulu nosina. Senifana njengama visitor kimi. Ngiyabona nje senifika sekulungiswe nokulungiswa. Nami senifika nje ngezinga eliphezulu uyabona ukuthi hayi abasahlabeke bona. Sekusele thina esiwuphuthu nje esihlalele bona uyabona cha laba bayafika abahlale empona. Bonke igama lenkosi ngokwemsebenzi. Bonke igama lenkosi. Siphinde futhi singicela sibashayele izandla kakhulu bazalwane. Baba umkhulu umvangeli usahlala wangokomsebenzi wakhe usahlala eMthatha. Njengoba umbona nje sehleli lesitulo esingaphezulu esafuna abehleli wena lapha. Kodwa ke ufuthi sekuhleli yena bonke igama uzosidwalisela. So akasahlali naye la. Washiya nje saqala naye waqedwe emunga wahamba. Umsebenzi nje lo sawuqala naye sayithola naye indawo. Sihamba soba yithu saqala. Kade sikhuluma nje izolo enkonzweni ngezinto akashiya la enkonzweni. Ukuthi namanje sisekhona. Bonke igama lenkosi. So usehlala eMthatha all the way from uMthatha it's about 7 hours drive usuke eMthatha kuze ngalapha zabana. So kodwa uchoosile ukuthi baba kulokho ngizodla nawe iphasika. Bonke igama lenkosi. La ngaphansi nezingane ezikude ezihlala koKapa. Haleluya. Ezinye ziko Korea. Alibonke igama lenkosi. Yabona ezinye zikogoli bazalwane singabantu abahanjelwe namhlanje. Alibonke igama lenkosi. Sihanjelwe alibonke igama lenkosi. So simshayela izandla kakhulu umvangeli. No, without waste any time bazalwane ngicela ukuthi singene emxholweni. Singene emxholweni ke kube kuhle ukuthi uma ngabe ufika
la ngaphambili ungathi inkonzo uyifica ibanda kodwa engathi ngaba nokushisa kancane ukuze nawe uzokwazi ukuthi uede lapho noma wehlise lapho alibona igama lenkosi. But I will pray already. Anginawo umuzo okuhlabelela, anginakuhlabelela kakhulu ngoNkulunkulu. Nalento nje ukuthi singavele siyenze njalo umuzo okuhlabelela anginawo. Mhlambe ke ntambama ke ilakho lezobe zibuya khona kakhulu. Haleluya. Sinezwi ke lokuqala esizoqala ke manje ke singene kulona egameni lika Jesu Kristu. Esizoqala singene kulona until size siyofika ku7 until size siyofika ku7 in the name of Jesus. Thixo wami Thixo wami Thixo wami Thixo wami Sunday school. Hallelujah. Umshawe wethu wogubhu lapha yangabingelela babunomndayi. Hallelujah. Kahle angazi manje sengihijackiwe yini. Mangibona nomkhongi ngiyajabula ukuthi
Hawu manje ngiyacela ubaba mesithi mamnene. Okay, hayi kulungile ke bazalwane. Ngizoma nje ngokusiza uNkulunkulu. Haleluya. Ukuhlabela nomndayi uzongifuna nje uzongithole. Haleluya. Lisusa uvalo linika idlanta liya sikhanyisela endleleni yethu. Lona lisusu valo ke lisusu valo lisinike idlanta ukuthi ngelinye ilanga safelwa. Haleluya, simile nje kungenxa yokuthi safelwa. Makabonga uKristu. Ngokuka Luka 23. Haleluya. Verse 34. uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana ngezingubo zakhe, benzelana unkatho. uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana ngezingubo zakhe, benzelana unkatho. Haleluya.
izwi nje bazalwane elikhuluma ngento ejwayelekile. Haleluya, ukuxolela. Makabonga uKristu. Masizwa kahle la uJesu akakhashelwanga abantu angabazi. Haleluya. uJesu akakhashelwanga ngabantu abathi stranger. Haleluya. Kepha uNkulunkulu wakhashelwa ngabantu ayekade ehamba nabo beyibona imisebenzi yakhe emihle ayenzela abantu. Haleluya. Likhuluma ngokuthi uJesu akakhashelwanga ngabantu abembona enze kabi, kepha wakhashelwa ngabantu ababembona ephulukisa abantu. Haleluya. Kodwa ngenxa yokuthi kwakunyanzelekile, haleluya, kwakufanelekile, kwakuphoqelekile, haleluya, ukuthi uJesu adlule kulento abamemdlulisa kuyo ukuze khona kuzofezekiswa isibhalo. Haleluya. Haleluya. Lithizwi wabafela bonke ukuze, haleluya, makabonga uNkulunkulu. uJesu uzwakala ethi Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Ukhuluma ngabantu angazange zabone. Haleluya. Kepha manyanya imisebenzi yakhe nanokuthi uzokhulula abantu. Haleluya. Ngoba kunabantu abathandayo mabesibona siqhilazekile, haleluya, muncetheza kubo abantu bayakuthanda. Kodwa the moment uqala uphumelela usuzakhela izithe ezintsha. Hey Jesus. Makabonga uNkulunkulu. Haleluya. Baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. uJesu waye understand into eyodwa, the reason why lokwenzeka, the purpose why lokwenzeka. Makabonga uNkulunkulu. Sihamba nabantu abahlulekayo ukunderstand the purpose kaNkulunkulu empilweni yakhe. Haleluya. uJesafa wathi ehambisele abafowabo ukudlehlane. Haleluya. Thiwa babemonazela ngoba babebona ukuthi unesiphiwo sokuphupha izinto zenzeke. Makabonga uKristu. Thiwa bathi abanye makabulawe, kodwa khona lo yedwa wathi no, masimthengise. Kanti abazi ukuthi bazofezekisa icebo likaNkulunkulu. Haleluya. Abazi ukuthi ngelinye ilanga uyozobatakula. Haleluya. Something happens to Jesus lapho sebembethele khona, kanti abazi ukuthi uzokhulula bona. Makabonga uKristu. Kwathi sekuhlasela indlala ezweni lakhona, baphuma abafowabo bayofuna ukudla, bezwile ukuthi khona la kutholakala khona ukudla. Haleluya. Bafika futhi ngiyamthanda uJosefa ngoba akazange azabadingelwe. Haleluya. Wayengabaqombelanga ngoba waye understand the reason why they sold him. Makabonga uKristu. Kufuneka abantu abazo understand, haleluya, ipurpose yendlela kaNkulunkulu ukuthi kufanelekile ngihambe la ngoba ekugcineni ukhona umkhululi wami oza kungikhulula. Haleluya. Makabonga uNkulunkulu. Sihlushwa abantu emabandleni, haleluya, abangafuna ukuxolela, bahamba nezilonda. Elithi iBhayibheli mungaxoleli kufana nokuthi wehlisela amalahle ekhanda lakho. Haleluya. Makabonga uKristu. Mumbona lo muntu ufisa ngisho ukushintsha indlela. Haleluya. Uthi lapha akunakile nganendaba nawe, kepha indaba isinawe. Haleluya. Uzoplana ngisho revenge ukuthi ngizomenza Nkosi yami sangena isono. Uzoplana ngisho revenge ukuthi ngizosiphindiselela, ngizomenza u1 no2 ukuze khona kanda wazi usulimaza into kaNkulunkulu kuwo. Haleluya. Makabonga uKristu. Makabonga uNkulunkulu. Athi umfundisi thina siyizitsha. Haleluya. We are the vessels of God. Zokuphatha imfihlakalo yakhe. Haleluya. Kunabantu abakholelwa ukuthi ngisebandleni mina angizokwenza lokho ngiphakathi enkonzweni. Akhohle ukuthi indaba inale mpahla eyivessel kaNkulunkulu. Haleluya. Athi angizojona la ngoba ngisenkonzweni, kodwa ngizokwenza lapha ya. Akhohle ukuthi indaba nansi. Haleluya. We are the vessels of God. Haleluya. Yebo ukuzwisisa
ebuhlungu. Haleluya. Kephuza uJehova masixoleleni. Haleluya. Bese sisusa amanahle omlilo phezulu kwamakhanda ethu. Haleluya makabonga uKristu. Sengihlala phansi bazalwane. Uthi Jehova masibaxoleleni ngoba bakwazi abakwenza impela basuke bengazi ukuthi mabekona kanti baphushele ecebeni likaNkulunkulu. Haleluya. Simshayisa sakhe khuluma mndena shaya isandla bazalwane. Yasebesibili izwi Nenceke umpostoli kaNkulunkulu ingene la ekhaya baba umkhulu woza mkhwanazi woza ngaphambili egameni lika Jesu Kristu. Mshayisa isandla senza ngaphambili. Siyabingelela bathandekayo egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela ngokukhethekile Bishop. Haleluya. Siyabingelela Ngcolosi, siyambonga uNkulunkulu ngawe Bishop. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Siyabingelela nakumama, umama Bishop, Lady Bishop. Amehlami kaSemthundu onange ngasemnyango. Siyabingelela ke ma, siyabingelela egameni lika Jesu, siyabingelela inceku zonke. Mboma siyabingelela baba Sikhakhana nomama wakwakho. The prophetess Mamdlamini siyabonga kakhulu, siyabingelela. Siyabingelela inceku zonke ubaba uQola, siyabingelela Dlamini, siyabingelela ubaba uMsomi, siyabingelela Mvangeli. Egameni lika Jesu ngiyezwa kuthiwa usuka kude. Siyabonga kakhulu ukuthi udele bonke ubumnandi basemthatha uzohlanganyela kanye nathi. Siyabingelela komama, sibingelele kobaba, sibingelele kobhoti, sibingelele kosisi. Sibingelele iyouth, sesibingelelile bese sibingelela laba abancane. Bayazi ke abangazi kahle ukuthi akwenzeki ngawubingelela uSunday school. Proverbs 22 verse 6 uthi khulisa umntwana ngendlela ekuyakubange yakhe lapho esekhulile angasuki kuyo. Ngoba ibona laba bazosibambela ivangeli kusasa. Baba uMsomi ibona laba bazosibambela ivangeli kusasa. So lokho esikufakayo iloko abazoba yikona kusasa egameni lika Jesu. Mamunene siyabingelela. Siyabonga uNkulunkulu ukusebenzisile kakhulu. Ngizile bokuthi indaba kaMama uMkhungo kodwa ke ubusohlelweni mamunene ubusohlelweni. Asibingelele egameni lika Jesu kuKristu waseNazaretha. Amen. Sebeshilo ke ubaba uSokhaya, ubaba uMkhungo, ubaba uMkhwanazi. Siyabingelela egameni lika Jesu ngokukhethekile. Ngiphinde ngibingelele umndeni uNkulunkulu angethembe ngawo. Angiyeke ukubingelela abathandekayo. Angikhathali ukubingelela nangu mama wekhaya nike nambona nabantwana uNkulunkulu wangithemba ngabo. Baba uBhengu, baba wangithemba ngabo, baba uNkulunkulu wayesekhulula nezinye izinto zami ngabo. Kwamele asondele umama uMkhungu eduze ukuze kube khona izinto ezikhululekayo empilweni yami. Siyabonga kakhulu bese lithi izwi ofumana umfazi noma uthola unkosikazi uthola ukuphila. Ngathola ukuphila. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu. Bathandekayo siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Libongwe, libongwe, libongwe. Libongwe, siyabonga kakhulu bathandekayo. Sizobheka ke ezwini uNkulunkulu
alibekile ke namhlanje egameni lika Jesu. Mfundisi, ngiyafisa ukuthi ngikuveze lokho. Ngihlambuluke ukuthi bangabe uNkulunkulu esakhulumisa usaqala mfundisi Sikhakhane. Ngiyayibona imessage yosuku ngoba uNkulunkulu ukhulume kakhulu lokho oqale ngakho. uNkulunkulu ikona ukukhulume kakhulu empilweni yami. Na umyalezo umvangeli uNkulunkulu angiphathise wena osukini la namhlanje. Kunento oyikhulumile la enamandla mangihlezi phansi ngasho ngathi this is a confirmation. Ngihlezi ngikusho ke njalo mamunene ukuthi izinto ekaNkulunkulu mangabe uNkulunkulu esazikhulume nawe engakabi khona umuntu oziconfirmayo babumsomi. You must wait for the confirmation. uNkulunkulu has confirmed ukuthi sihlangane ngani namhlanje. Ke bathandekayo mfundisi uSikhakhane, asithandi ukukwenza lokhu kube isijwayezi nejwayelo. Mangabe ubaba uBhengu ekhuluma ngesocial media, ngibuya khona kwi-social media. Lezinto ubaba uBhengu azizwile nazibonile, ngizibonile ngazizwa. Kodwa kwakhona into uNkulunkulu ayimbulayo ukuthi iphasika babuqola noma singalenzi libe yinjwayelo. Kodwa isikhathi sephasika asenze umehluko empilweni yomuntu. Isikhathi sephasika asiguqule impilo yomuntu. Uthi uBishop sesiwafunde kakhulu amazwi khona bakwazi ukuwacula belele mamunene. Kodwa akukho ukuguquka kwesimilo nempilo yomuntu. Kusho ukuthi lento ayikasenzeli lutho. Mhlawumbe ke kufanele ke sikuvezeke lokhu Bishop ukuthi kuyiqiniso siswami ukuthi lesi sikhathi sakhiwa sakhandwa abathile ngeinhloso ezithile. Fanele sikuveze lokho ukuthi lesi sikhathi sakhiwe ngoba kukhona abamelene nento kaNkulunkulu. Ngiyafisa ukusho ukuthi asikhonzi isikhathi kodwa sikhumbule umusa kaNkulunkulu. Asikhumbule isikhathi esibekwe umuntu wasemhlabeni. Yabona lolu suku namhlanje usuku lika-Easter. KunoNkulunkulu basemhlabeni abakhonzwa namhlanje. Kodwa thina sizophikisana noNkulunkulu basemhlabeni. Noma sebelibekile usuku kunezinto ezikhonzwayo njengoba sikhuluma. Ingakho uqalele lisonto ukuchitheka igazi ngoba kufanele kugcwaliseke izinto zoNkulunkulu. Kodwa kusona leso sikhathi sizokhonza uNkulunkulu ophilayo. Siyabingelela egameni lika Jesu, siyabingelela egameni lika Jesu. Ngiyafisa ukusho baba Sikhakhane ukuthi le nkonzo Bishop nawe mvangeli ayikho ngamazwi ayisikhombisa. Kodwa le nkonzo ingegrace. Senzela umusa. Le nkonzo ayikho ngamazwi ayisikhombisa. Kodwa ingomusa esenzelwa wona ngelinye ilanga. Kwathi sesifile iziphambeko zethu kuyaphuka uNkulunkulu wasenza saphila ngoKristu Jesu. Sisenkonzweni. Hallelujah. Sisenkonzweni sesiqalile sesiyashumayela. Sizobuka ke incwadi kaLuka 23 sifunde nje
la siqonde khona siqonde ku43 kodwa ngiyacela siqale ku40 izwi liqale ku40 Luka 23 enye ama gospel le amane esinawo eBhayibhelini baba uBishop bayangazi ke abantwana bami ukuthi ngiyathanda emvangeli ukuthi mangabe ngizoqala ke intshumayelo ngike ngithi ukunikeza isifundo nje kancane sinama gospel awu4 awu4 nje ama gospel sinawo uMatthew sibe noMark sibe noLuka bese siba noJohn iwona ke abantu abambona uJesu lapho ibona abantu ababa ne-encounter nenkosi yamakhosi nakuba namhlanje sindisiwe nakuba namhlanje khona sikwazi ngapha sizoqala ke ukufunda indima ya40 siyoma endimeni ya40 nalapho kufundeka khona kanje kepha esinye saphendula iselelesi sasithethisa sathi kanti umesabini uNkulunkulu ingani nawe uthole isigwebo esifanayo na thina kusifanele ngokuba sijeziselwe izenzo zethu kepha lo akenzanga lutho olubi sase sithi Jesu uze ungikhumbule uma usufike embusweni wakho wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise namuhla uzokuba nami eparadise webathandwa Bathandekayo egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha abazalwane ke bayangazi babusikhakhane ngoba siyaqala ukuqondana ngiye ngifunde izwi bese ngihlala phansi ilokho nje ngikwenzayo ukufunda izwi prophetess bese ngihlala phansi namhlanje inkonzo yethu ngivumeleni baba uBishop ngithi ayikho ngamazwi ayisikhombisa kodwa ingumusa esenzelwa wona sesiwafunde kakhulu amazwi ayisikhombisa baba umsomi kodwa abanye abasizakalanga kodwa namhlanje sikholekela ukuthi uNkulunkulu ashiye umyalezo ozoshintsha isimo somuntu ayibonge inkosi baba usikhakhane bangabe ngisafunda Bishop ngifunda nje ngoba leli viki esibuya kulona bekuyi Holy Week ngokwekhalenda lithi nje bekuyisonto lani lobungcwele
kusho ukuthi nje besinamavesi ansuku zonke kodwa kunento ethole indawo enhlizweni yami indaba yokungena kukaJesu eThempelini Jesu mangabe ezongena eThempelini sesimzwile othi uqinisile uyakuba naye paradise kodwa kunendawana engithintayo babuqola yakungena kukaJesu eThempelini lithi izwi kaBabuNkulunkulu mangabe uJesu engena eThempelini ufika kunephula mthetho ezazithengisa eThempelini uthi uJesu akulotshiwe na ukuthi lendlu kuyakuba yindlu yomkhuleko bayashofa benza konke mvangeli endlini kaNkulunkulu uyamaxosha uJesu bese kuthi khona lapho nje fast forward kuthiwa uJesu kweza ibhumputhe kweza nezinyonga okusho ukuthi kweza ababengaboni abanye kwasekuzalweni kwabo kwaphinda kweza izinyonga okusho ukuthi abantu ababekhubazekile ngoba kumele sibheke into kaJesu abalekile amazwi awakhuluma kodwa kunentshumayelo ekhona uJesu engakabethelwe kuphinde kube nentshumayelo emangalisayo uJesu sebethelwe wambelwa wavuka kuthiwa wababeka izandla bishop ababengaboni mamunene babona kulona leli thempeli bekushovelwa kulona yafika inkosi yamakhosi yazohlanza ithempeli ukuze umoya ingcwele athole indawo yokusebenza kule ndawo mangabe esebabeka izandla babona kwase kuthi inyonga obekhubazekile wakwazi ukuhamba kulona leli thempeli bekushovelwa kulona ebelinenimoya wafika wakhuza imimoya wayilungisa le ndawo yafanele ukuthi umoya ingcwele angasebenza kuyona ethempelini likaNkulunkulu bese kuba nendawo engithinta kakhulu kuthiwa kwakuno chief priest abapriest abakhulu abambona mangabe uJesu eyenza lento lithi izwi kaNkulunkulu baqasuka ayibonga inkosi ngiyacela siyilandelele ngoba izokusiza kakhulu lithi izwi kaBabuNkulunkulu kwaqhamuka abantwana abancane bazobabaza bathi wosiyana kweliphezulu kusho abantwana abancane babekhona abapriest hlaba ngikuveze lokhu kubantu asebekhohliwe mfundisi abapriest ibona ababe mediator babe maphakathi komuntu noNkulunkulu abapriest ibona ababengena eJerusalem nezicelo zethu bayosikhulekela ibona ababekwazi ukuthi babe necommunication neaccess kuBabuNkulunkulu kodwa ibandla lalingenayo access kuBabuNkulunkulu yacela siyilandelele lithi izwi kaBabuNkulunkulu mangabe abantwana bethi hosiyana kweliphezulu lithi izwi kaNkulunkulu abapriest abakhulu bathukuthela bambuza ukuthi yini uNkulunkulu ethukuthelisa abapriest abakhulu ingoba ukufika kukaJesu kuzodabula isihenqo phakathi komuntu noNkulunkulu ukufika kwenkosi yamakhosi bishop kwakuzodabula isihenqo phakathi komuntu noNkulunkulu ngoba ukuze ngikhulume noNkulunkulu kwafanele ngikhulume noBabubheki
Nkosi yamakhosi yayisiqalile ukwenza umsebenzi. Abapristi babona belahlekelwa udumo. Abapristi basibona belahlekelwa amandla ngoba inceku babusikhakhane engambulelekile ihlezi izizwa ithreatened. Mangabe kunabazalwana basebandleni abakwazi ukukhuleka izinto bese ziyenzeka. Aningizwanga. Umfundisi webandla uzizwa engahlalisekile uma kunabazalwane abakwazi ukuthumela imkhuleko phezulu ebese izinto ziyenzeka. Umyalezo wanamhlanje sizotshela ibandla kaNkulunkulu ukuthi namhlanje seninaye idirect access kuba uNkulunkulu. Asisaqalelwa abafundisi, asisaqalelwa abaprofeti, asisaqalelwa abanye, kepha sesiyakwazi ukuya kuNkulunkulu. Lidabukile ikhethini sidatshiluyiwe isihenqo esasikhona phakathi komuntu nobaba uNkulunkulu. Namhlanje ngizomemezela ukuthi asimdingi ubaba umkhungo ukuze siye kuNkulunkulu, asimdingi ubaba usikhakhane ukuze siye kuNkulunkulu, asimdingi ubaba uBhengu ukuze siye kuNkulunkulu, asimdingi ubaba umkhungo ukuze siye kuNkulunkulu. Sidabukile isihenqo, sidabukile isihenqo. Namhlanje uNkulunkulu uthi angizomemezela ukuthi sidabukile isihenqo. Kuthiwa bonke abamamukelayo uKristu Jesu baphiwa amandla amasha ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Namhlanje asidinga befundise ukuze sikwazi ukukhuluma nobaba uNkulunkulu, kodwa sesinayo idirect access ngokuba inkosi yamakhosi yehla emhlabeni yazodabula isihenqo. Namhlanje uthi uNkulunkulu kuzoba ibusiness unusual. Asizugxila kakhulu emazwini ayisikhombisa ukuthi athini, kodwa namhlanje uNkulunkulu ufuna nibuyele emakhaya nisizakele. uNkulunkulu ufuna nibuyele emakhaya iguquliwe impilo nemqondo yenu. Namhlanje somemezela ukuthi sidabukele isihenqo. Asisamdingi ubaba umkhulu ukuthi asibeke izandla. Sesithi ngegama, sesithi ngegama, sesithi ngegama, sesithi ngegama likaJesu, sesithi ngegama likaJesu, sesithi ngegama likaJesu, sesithi ngegama likaJesu. Isihenqo sidatshuliwe, prophetess Mama uDlamini, isihenqo sidatshuliwe. Kwakuyimpilo yakudala, mhlawumbe kufanele sikuveze lokho ukuthi kwakuyisimo sakudala weBishop ukuthi abantu ngoba previously uNkulunkulu wayehla. Asikuveze lokubazalwane ngoba kufanele sibe sifundise uJesu, nothi uJesu uNkulunkulu wayehla ngekhathi azohlangana nabakhe. Kwafika isikhathi lapho kuthiwa kuzoba no chief priest, abapriest abakhulu abazomediator babe phakathi komuntu noNkulunkulu. Mhlawumbe kumele sikuveze lokhu Mama uDlamini ukuthi thina sasingabaliwe lapho. Asekho thina lapho. Ingakho sithi senzele umusa. Sasiyabezizwe babuNkulunkulu. Sasingabezizwe ama-Gentiles. Sasingabezizwe, sasingabaliwe kuIsrayeli. Kodwa ukufika kwenkosi yamakhosi, ukufika kwenkosi yamakhosi, ukufika kwenkosi yamakhosi yenza nathi samukeleke, saba yibandla likaNkulunkulu. Baba usikhakhane namhlanje sesiyibandla likaNkulunkulu ngoKristu Jesu. Sengihlala phansi. Haleluya.
sithi iselelesi mangabe uJesu elenga uJesu lenga nje akenza ngalutho mabe mbamba bona abapristi laba uyiswa kuPilato uyamphenya uPilato akatholi lutho ubizwa uHerod by the way wayengazwani noPilato ngoba izitha ziyahlangana ngawe ngoba izitha ziyahlangana nawe ngeqhinga elilodwa lokubulala impilo yakho. Herod mangabe enikezwa ngoba kutholakala ukuthi owasesigcemeni sakhe uyamphenya akatholi lutho umbuyisela kuPilato uthi uPilato ebandleni sengimphenyile angitholanga lutho olubi kulo ngoba lesi sikhathi baba usikhakhani kwakuba into eyenzekayo nje ePhasika kwakumgubho owawenzeka ukuthi kunabantu ababekade bezolengiswa uJesu wasithola sesixukwini esilengiswayo engonanga lutho asikho ke lapho mangabe sebelenga into engithinta kakhulu nibona ngiqale emuva esinye sezelelesi siyabuza Nkosi yami siyabuza esinye sezelelesi ukuthi awumsabi na uNkulunkulu sembulelwa abapristi abambulelekanga ukuthi lo uyinkosi yamakhosi abapristi ababekade bemediate bekhulumela umuntu noNkulunkulu kodwa mfundisi abambulelekanga ukuthi inkosi yamakhosi kodwa selelesi sambuleleka ukuthi lo esilenga naye indodana kaNkulunkulu iselelesi sambuleleka ukuthi lo enginaye indodana kaNkulunkulu wenzela umusa ithi inkosi yamakhosi ngiqinisile ngithi ngiyakuba nawe eparadise usho iselelesi okusho ukuthi nempilo yakho namhlanje uma ungambuleleka usengawuthola noma uzuze lo musa. Oh yes. Amen. Mawungambuleleka in the midst of yonke into ekhulunywayo seshilo ubaba ubheka ukuthi kuningi okukhulunywa ngaleli ivangeli kodwa in the midst of zonke lezo zinto mawungambuleleka lize khona ithuba. Athi 1 Corinthians chapter 1 verse 18 lithi izwi lesiphambano kwababhubhayo likubula kepha kuthina sisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Iselelesi sambulelwa mfundisi ngihlala phansi ukuthi lensizwa la ilenga khona kunamandla, lensizwa la ilenga khona kunokuphila, lensizwa la ilenga khona kunokusinda, lensizwa la ilenga khona kunokuphenduka kwesimo sasekhaya. Izwi lesiphambano kwababhubhayo likubula kepha kuthina esindiswayo lingamandla. Aliwona nje amandla ekhona amandla ethechithisa la lingamandla kaNkulunkulu. Fanele sikubheke lokho ngoba amandla mama uBhengu akhona, asikuveze lokho akhona amandla. Ukhulumile ubaba uBhengu wathi ukhule behlabe ekhaya ayikhona amandla nalapho kumnyama akhona amandla kodwa lawo mandla amandla kumnyama namhlanje sizomemezela amandla okuphila ukuthi akhona amandla kuKristu Jesu waseNazaretha. Izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Uthi uJesu kusona iselelesi akasibaleli
imisebenzi yaso kodwa uthi ngiqinisile namhlanje uzawuba nami eparadise sengihlala phansi ngifuna ukutshela lowo osesibonile bishop ukuthi ukwenza kwakhe kuyomfaka kalasha kodwa lisekhona ithuba baba usikhakhane lokuthi sisondele eduze kwesiphambano ukuze sizuze ukuphila hayi ukuphila nje kepha ukuphila kwaphakade ayibonge Nkosi Simshayele ngisaze kulo. Uma ngabe ufuna ukukhonza eDFCC yazi ukuthi uma ungakamiseli ngoJesu Kristu ofisa umuntu hayi sazokuhlahlela imbazi. Yophumela ubazi bazi. Ngikabela ngosi ngoba le kaKristu yona esimengayo ayiphenye. Ayibona ikabela ngosi. Njengoba ubona nje kwenzeka kanje ngaphakathi ingoba nje simile kuKristu. Asimove a shift simile ngoKristu. Ayibona ikabela ngosi. Asimshayeli izandla enkulu baba umkhungwa. Asiqhubekeni bazalwane, asiqhubekeni siyadonsa impela manje siyakuma emhlabeni umprofeti kaNkulunkulu. Waza emhlabeni, uyazi ngikhuluma into enkulu. Ize ngiphume nesisandla. Simshayeli izandla seza ngaphambili, simshayeli izandla enkulu bazalwane. Yes,
igama likaJesu lona lodwa emagameni onke linikezwe ebantwini ukuthi bonke abantu basindiswe ngalo. Akhona amagama emhlabeni wonke amanye ezwakala ngcono, haleluya, amanye ezwakale engathi makhulu, amanye ezwakala especial, kodwa wanikezwanga igunya namandla ukuthi abantu bonke basindiswe ngawo lawo magama. Ngiyabingelela ngalokho nje bahlobo bami egameni lika Kristu Jesu. Ngingomangcobo igama lami bazalwane, ngiyabingelela kakhulu. uNkulunkulu muhle, haleluya. I was praying ngibaba umkhungo egameni lika Jesu, ngihleli nenkosi ngiyibuka, haleluya, ngoba ngelinye ilanga ngafanele nje uye kuNkulunkulu ungayili ukuyokhuluma into eyiningi, uyombuka nje ubuka ubuNkulunkulu bakhe, haleluya, haleluya, umuke nje uthi nje Nkosi angizili ukuzosho lutho, ngizobuka nje, ngizobuka ubuNkulunkulu bakho, haleluya. Uthi uNkulunkulu leli Phasika ke leli lanamhlanje akulona lela nijwayele, haleluya. Ngithi Nkosi ithini into, haleluya, ithini into, insuku bazalwane ziphelile, haleluya. Siphila esikhathini seyinsuku eziphelile. Umdlalo wokudlala amazwi ayisikhombisa uphelile, haleluya. Umdlalo wokudlala amazwi ayisikhombisa ukuthi ubani ozoshumayela kangcono elakhe uphelile, haleluya. Isikhathi sokusinwa kudedelwana kuveza ubuciko namakhono siphelile, haleluya. Lesi sikhathi isikhathi sabantwana bakaNkulunkulu, haleluya. Abantu abathengwe ngegazi benziwa ubupristi bobukhosi, abantu abazohlala ebuntwaneni, haleluya. Uma ngifunda ngibuka itheme yala ekhaya u2 Corinthians chapter 2, haleluya, haleluya. Mawufunda phezulu egameni lika Jesu Kristu lithi izwi lenkosi angizile kini ngobuciko, haleluya, angizile kini ngobuciko, kodwa iyodwa into engize nayo yilowo Kristu wabethelwa esiphambanweni. Asinabuciko, asinazo into eningi, sinoKristu Jesu, haleluya. Kulezi insuku baba kufunakala abantu abazoyidela, abazothi kulungile mangibhubha angibhubhe, haleluya. Abazothi makufiwa angife kulungile, haleluya. Egameni lika Jesu ngiyabingelela ke kakhulu. Baba uBhengu angazi ukuthi sizokwenzani, kodwa amazwi ayisikhombisa wona aqreshiwe emazulwini, haleluya. Uthende uNkulunkulu akusiwona ke akusilona iPhasika lamazwi ayisikhombisa leli, haleluya. Kuzohlinzwa umuntu ezibilini zakhe, haleluya. Kuzohlahlelwa umuntu azahlukanisele ukuthi ufuna ukwenzani yena noKristu Jesu lo awamukelwa uye, haleluya. Egameni lika Jesu Kristu, ngoba size esikhathini abana njengoba kuhlala iParliament lihlangana lihlukana kudiscuss indlela ekufanele kukhonzwe ngayo, ingoba njengamanje kuzohlaluka abantu abamkhonzayo uNkulunkulu not ngoba benikezwe imvume, kodwa bamkhonza ngoba ewuNkulunkulu. Leta idinga imvume bazalwane, leta idinga ilungelo, futhi asidingi ukuchazelwa, ayidingi iconstitution, idinga abantu abazomkhonza.
uJesu mawuzemva kwami noma ufuna ukuzemva kwami makazidele athabathe sikaba esakhe isiphambano sokuzonke. Haleluya, haleluya. Uthi uJesu ofuna ukuza hayi ofuna ukumamukela bese hlala ngoba sisohambweni, kodwa ufuna ukuza emva kwami akazikhohlwe yena nobungcono bakhe nazo zonke izinto zakhe, akhohlwe ifamily yakhe, akhohlwe abantu abamthandayo, akhohlwe abantu abamphoxile, akhohlwe izinto adlule kuzona, azidele bese thabatha esakhe isiphambano ezemva kwami. Ngicela nje kafishane sifunde uJohn chapter 19 ngoba sikho kulento yamazwi ayisikhombisa, sikulento yokubuyiselwa kwebandla kwiposition. Baba ngibone ngibe nombono ebusuku kuzose kube namhlanje njengoba ngisho ukuthi bengikwi-prayer uMongcwele ikhuluma lento yamazwi ayisikhombisa ukuthi iphelelwe isikhathi. Ngikhuluma noNkulunkulu ngasengilala. Uma ngilala ngibona ngiyise home affairs ungathi ngizokwenza iID and wonke umuntu was willing ukungisiza ngayo yonke indlela, wonke umuntu nje efuna ngize ngakuyena. Haleluya, egameni lika Jesu kwashesha nje, kwashesha. Uma ngabe ngiphaphama lapho uMoya oNgcwele uthi ngirestore i-identity yobuKristu kubantu bami. Haleluya, kubuyiselwa i-identity yobuKristu kubantu bakaNkulunkulu. Sikuleso sikhathi. Ingakho uDavide mengabe empini babubhengu kwadingakala ukuthi athole amadodana kaIsakhari ababekwazi ukwazi ikhathi ukuthi isikhathi esilesi ngoba kuyingozi ukuhamba ngendlela abantu abahamba ngayo kanti isikhathi usazi. Haleluya. Babalulekile abantu nasemandleni abazokwazi ukuthi isikhathi silesi ngoba kufanele sihambe according to iwashi lasezulwini, njengoba kuthiwa kubuyiselwa i-identity yobuKristu kubantwana bakaNkulunkulu. Leyo nto isho ukuthi uKristu wahlushwa, ngamanye amazwi ibandla lizohlushwa. Uma lizohlushwa ibandla, you have to position yourself uzazi. Amen. Lithi-ke izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Sizoqala uJohn chapter 19 from verse 25. Kepha kwakumi ngasesiphambanweni sika Jesu unina kanye nendodana, unina kanye nodadewabo kanina, uMaria umka Cleopas noMaria Magdalena. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona. Haleluya. Wathi kunina, mame bheka indodana. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela ngaleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Liphilile baba, linguwe ke leli izwi, uqobo lwakho baba wethona amandla onke. Haleluya. Ngifisa nje bazalwane, angifisi ukuthi isigeje ngifisa nje uku-emphasize lento yokuthi lana kunabantu abakhona iBhayibheli elibachazayo ukuthi babe khona, bese kuba nomuntu osesiphambanweni sakhe. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu kwakukhona unina nodadewabo kanina, uMaria umka Cleopas noMaria Magdalena. Haleluya. Kodwa babonwa ubani? Umuntu osesiphambanweni sakhe.
bona babemile bengekho kwezabo iphambano. Haleluya. Kodwa lithi izwi lenkosi ofuna ukuzemva kwamakazidele athabathe sakhe isiphambano. Utholakala abantu bemile bengenazi iphambano bebuka umuntu osesiphambanweni sakhe. Ngoba kuyenzeka usithwale esakho isiphambano thinking ukuthi uhamba nabantu abathwele zabo kanti bazo expectator. Haleluya. Bazoma nje eduze kwakho. Haleluya. Futhi abazile ukuzokuthwalisa bazoma nje eduze kwakho babuke bafuna ukubona ukuthi kuyophelelaphi ngawe nalesiphambano sithwele. Bamile nje uJesu uyababona ubabala ngamehlo use-exhausted uyababuka ukuthi okay uma ukhona lana nodade wabo nalabo besifazane ababili. Kodwa ngifuna kuvele lento yokuthi ngalesikhathi uJesu eshushiswa kwintshusiso yakhe kwakugcwele. Haleluya. Ibandla lonke laliphelele. Abanye beshaya izandla bethi akhulule uBarnabas. Babengekho 4 abantu nababelandela kuyiwe esiphambanweni babengekho 4 babebaningi kuzinkumphula zabantu. Bathi mabebona amandla phela endleleni bahamba besala kwasho ukuthi kunabantu abafisa ukwazi ukuthi kwaphelelaphi. Haleluya. Haleluya. Basondela kwaze kwaba sekugcineni ngoba kubona labo bantu bengasasithwalanga isiphambano sabo kodwa abanye inhliziyo yabo ikuwe. Haleluya. Bayakubona ukukhandleka nokukhala kwakho. Haleluya. Le ndaba kuyabanjiswana. Haleluya. Kule ndaba kuyahanjiswana egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Bahamba baphela abantu izinto ishubile. Haleluya. Ngoba abantu bayakhathala kwasala le 4. Haleluya. Uthi uJesu esebonile ukuthi umama wakhe khona wayesebona umfundi lo osenhlizweni yakhe. Baba uBhengu uyake yakwenza indaba yokuthi kube khona umfundi osenhlizweni yakho kodwa ungamboni. Haleluya. Uthola ukuthi usenhlizweni yakho kodwa awumboni. Kungenzeka bekhona ebandleni kodwa ngabikho. Haleluya. Haleluya. Uthi uJesu uyambona umfundi usethi mame bheka indodana yakho. Usethi indodana bheka unyoko. Ngifuna ukushintsha yodwa bazalwane ukuthi kule season esingena kuyona ngicela sibhekane. Haleluya. Ngicela siphile esikhathini esibi. Ngicela sibhekane. Lithi izwi lenkosi kwasuka ngalelo langa. Ahamba bobabili. Selokhu bahlala ndawonye kusuka ngaleso sikhathi. Kuleli ivangeli kuyabhekwana. Haleluya. Haleluya. Uma evuka amadlanga olwandle uwedwa, uma ekhona omunye ebhekile ubona ngemessage esethi kunjani incekukazi ubhekile. Haleluya. Umuntu uma ebhekile utshelwa ngezinto zakho ungekho. Haleluya. Angisho mina ukuhlala siyoxoxa indaba siphuza itiye sibukane emehlweni. Haleluya. Ngisho ukuthi sibhekane kwelika moya. Haleluya. Ngihlale kwelika moya uhlale kwelika moya. Sibonane khona sixoxe khona sihlangane khona silwe izimpi khona sinqobe khona ngoba sibhekene kuyabhekwana. Haleluya. Kuyabhekwana kuleli ivangeli. Haleluya. Kuleli ivangeli kuyabhekwana. Ngelinye ilanga unphoze iplate unphozela umuntu ombhekile engazange atshele lutho kodwa into yasezulwini
lithi ake umphosele ngoba umbhekile. Kuyabhekwana. Uhambo bazalwane alukholula. Uhambo liyakubuza ukuthi wamukela bani, onjani, oyini, onani, ozokwenzelani. Nezimo ziyakubuza ukuthi uhamba nobani. Haleluya. Kufunakala abantu abazoba nenkani egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Kufunakala abantu abazothi uNkulunkulu umekhuluma ungabheki icondition yakho. Just do as uNkulunkulu esho. Asazi ukuthi kubo kalomfundo ayithanda uJesu kwakhonana emakhabetheni. Kodwa kasho ukuthi ngisazoyobheka ukuthi ngizokwazi yini. Haleluya. Kufunakala abantu abazobhekana abasebenza egameni lika Kristu Jesu. Ngiyacela umpostoli ubaba eseza ngaphambili. Egameni lika Jesu, Bishop phezu kwalelo nothi lokuthi asibhekane. Uphele nje u2 hours ubheka mina nje. Haleluya. Uphele nje u2 hours uphele. Uhlale. Haleluya. Asisahlali ebukhoneni benkosi. Sibheka abantu baseshe nabo nobaziya basegoli. Ungene uthi haleluya. Ubabali uNkulunkulu uthembekile. Khona kade ngibabheka nje kuseni ngibabheka. Hlale nje 30 minutes ngibheka umuntu oyedwa nje ngimbhekile. Haleluya. uNkulunkulu uyazisha izinto ngabantu. Hayi ukuthi fanele uzomtshela uNkulunkulu uthela. Khuluma noNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngiyabona lokho okushoyo ngaye. Mkhulule egameni lika Jesu. Ukhuza umoya wokufa umuntu esebumnandini. Haleluya. Egameni lika Jesu ukhuza umoya wendlala engakaza akutshela ukuthi unendlala. Ngoba umbhekile. Haleluya. Umbheke endaweni eright. Lithi izwi kaNkulunkulu sifihlanye noKristu kuNkulunkulu emazulwini. Somoya umbheke umuntu kuba nobungozi mawuzombheka uhleli naye kanje umamnene etafuleni. Noma utshela ukuthi uzombheka kahle emoya kwakhe. Mufune la efihlwe khona. Haleluya. Ukuze wazi ngisho ukujulile ngisho angakwazi yena ngaye. Ukukhulekele kungakafiki ngoba umthole la ehleli khona. Haleluya. Ake sibe abantu abakwaziyo noma bakuvumelayo ukusuka la sikhona. Noma ngibeke ngokuthi la sicabanga ukuthi sikhona. Ngoba kahle njengoba silana sikho lana. Iphutha elikhulu esilenzayo ubhekana la singekho khona. Uzitshela ukuthi uyangazi kanti ungazi la. Kanti masingatholana la sikhona. Ila siyokwazana khona. Ukuthi hayi man ngimbhekile. Ngambona. Akufanele bazalwane impilo ifike kwi-physical realm. Uma ukuthi sibhekene kahle. Haleluya. Zingnetha kanjani? Sibhekene kahle. Fanele zithi noma inetha kodwa ngwezwa amandla. Haleluya. Ngiwezwa amandla ukuthi hayi ngiphekiwe. Yila mahasa. Iliyama shana. Ithi ncebo ithi buka baningi beza baningi kunathi. Bese ngithi mina ake uvula amehlo ngoba abangabethi baningi kunabo. Haleluya. Bese ngithi phumalani kubo ekseni nisihlele nibone ukusindisa kaJehova azokwenzela uIsrayeli namuhla. May God bless you. Simkhaiza nje umprofeti enkulu. Hayi. Sihamba ngendlela. Hayi, uNkulunkulu uzenzela ngendlela yakhe. uNkulunkulu udrivele. Yabona bawenza iphutha lokuthi ungasindiswa.
namhlanje mhlambe uvume nje ukuthi ngeke ukwazi ukusindiswa kubheka kodwa uNkulunkulu wenzela umusa namhlanje kukhona ingceko zikaNkulunkulu bawukhethwe mawuphuthwe ukusindiswa namhlanje angazi I don't know I don't know kodwa ngizothi uNkulunkulu kuyoba kuwena and uNkulunkulu uyokubuza ufakaza kabulethile wena ignore hayi usazobuzwa ngalo ukuthi kwashungela ubheki wathi angeke ukwazi okay siyayizwa ke le yakhe nawe yakhe naye kwaqhamuka ubaba omkhulu hayi naye wayishaya ngathi uyizwile kanti awuyizwile kwaqhamuka umprofeti Dlamini naye futhi washaya ngathi uzwile kanti awumzwanga kwaqhamuka uSikhakhane washaya ngathi uyamuzwa kanti hayi awubese sekufaneleke ngidilize le punishment empilweni yami bemazi umuntu obolayo ephila bole mhlambe babomkhulu kwesisikhathi kusafanele siye kuyobheka ibhedlela khona sizobona ukuthi uNkulunkulu usenzele umusa kangakanani because mangabe sisesodwa kanje sigcoba uvaselina sibahle kanje asazi ukuthi what happened ingakho nomusa su-undermine asudelela ingakho nokukhonza kwethu kuxega ngalento ngoba asazi ukuthi kwenzakalani ngaphandle sizibona thina sitshela ukuthi nje thina lomusa esiwona awanele kanti kukhona abawudingayo abasenhlungwini abanye baluza imilenze yabo ngokuthi imilenze bisibolile abanye baluza imilenze yabo ngokuthi imilenze bisigcwele izilonda imilenze bingasasebenzi abanye baluza izandla ngoba izandla bezingasasebenzi ngelinye ilanga kuyafanele babomkhulu siyothandaza ebhedlela khona sizobona ukuthi ukukholwa kwethu akuyona kule level thina simkhonza ngayo uNkulunkulu because siyehlisa level ukuthi sisashoda ngokudla ukudla kukho endlini zethu bese sehlisa level sisahlisa level ukuthi bakhulume ngathi basilimaza yabona lezo izinto nje ezamamina isikhulume nje izinto ngempela nothing else useless kahle bazalwane umzalwane ukhala ngokuthi ngihlunyesiwe mina ingoba wazi grace uNkulunkulu akakwenzele yona bakuthiwa uyaphuma ngaphandle uyobona abantu abangenayo umuntu abambiza ngebreadwinner not ukuthi abanayo for today abanayo and abazi ukuthi bazolala bedlela wena ngcono neplan ukuthi ulinde umhlaka bani bona there is no date abayilindile kodwa uNkulunkulu uhleli kubona uyabona khona kuleyo mthuba yokuphila thikhumbuza lithi ngelilanga uNkulunkulu wake wathumela izinja zaba odokotela kuLazaro Nesibaba ngekho ngamathanda bomkhulu nangu umphathi wakhe mhlawumbe onesibaba eswelekile ngaleso sikhathi yabona igama lenkosi kodwa lithi lenkosi izinja kwaba izona ezimnesayo nemvuthu zesicebi kwayizona ezimenza zimnikeze ngoba uma kakwatili kuNkulunkulu whatever ngabe imvuthu odlayo noma wena usakhala usamemeza mangabe ugula umemeza ingane yakho wesibanibana ukhona ongenayo umuntu azomemeza khona wena sekhona bakuphakamisayo bekuphakamise kukhona olale ngohlangothi olode waze wabona uhlangothi ngoba engekho ozomphendula bazalwane ukuthi angazi lento yokukholwa sikala kangakanani nanokuthi nonejike ukukholwa babomkhulu iyashaya mfowethu khona ukuthi umuntu uthola ukuthi umuntu uhambela phambili uNkulunkulu usemshiye ngemuva umuntu usehambela uNkulunkulu phambili ngoba useyawazi namakhono asebandleni lakhe ukuthi kujikwa lapha bese etshela ukuthi ngalokho ukwazi uNkulunkulu kunabantu abagood when it comes to program but when it comes to call abayazi i-program yakamoya phuma ngaphandle uyobona ukuthi kwenzakalani uzozibona ukuthi udlala kangakanani mhlawumbe ngoba sikhonza embola la abantu khona singababoni khona mhlawumbe ngoba sikhonza la yabona hamba uyongena ewodini labantu abalimele belinyazwe ingozi zomgwaqo abantu abalinyele belimele begwazele
bedabulene ngembazo ake uvakashe nje uphuma kwabagulayo uyavakasha kumuntu ongathi bawumuka ungazi kumchaza ukuthi lo muntu uphile kanjani othi umuntu mangabe umbuka unomthuko ovundlile ekhaya uvundlile yabona